Hey kade ngakutshena wena mgodolo lokunginyanyisa ukuthi lezi zinto ayishovi ziyashovwa azishovi ziyashovwa umsomisi nomahayala lona lezi zinto lezi ezizoxovana khona manje awushembe hey ngakutshena wena ngathi mina hlukana nathi mina ngibuyile mina ekhushaneni njengoba ngibuya manje sekuphethiswa nje angisenaso sokudlala shit ngizokubhlokha impela wena mthobisi mana wethibela kwaluthwa ezeni navumbuka seningosebabhizinisi madoda kwenzakalani madoda hayi yazi ngiyaqala ukubona umuntu osongula ibhizinisi elimfanelayo ayilaze la kufanele lapho hayi hey phela leli bhizinisi leli lamatheka kungcolwa njalo lapha kufanele Ungabe nguproducer kaMaskandi noma ucabanga ukungena kumkhakha weMaskandi production awathola ama-tutorials online ukuze ukwazi ukuyiqeqesha nokuyilolonga ukhuphule iskill sakho. Ungabusakhathazeka vele uqonde ku-YouTube and search Maskandi 101. Maskandi 101 leyo yi-channel ekufundisa ngokujulile ukuproducer noma ukwakha ama-beats kaMaskandi. Inhloso yale channel ukwakha oYan Smith noma oThuthani bakusasa. Kanti noma ufuna ama-beats ozowabhalela ingoma uzidlalele njengawo uziqeqeshe nawo akhona kwiMaskandi 101 YouTube channel. Phuthuma uciphise i-subscribe button kanye ne-bell icon ukuze ungaphuthela ulwazi oluza neMaskandi 101. Ilinki yaleyo channel uzoyithola kwi-description yale video.